Sithokozani bogogo nomkhulu. Isalukazi sendoda lesi. Ugogo bathi nembatha. Isizini lena yamajuba. Sewazophuma manje. Njengoba niwabona adla. Uhlukile ke ukudla kwakho kulokho. Mawuthi uyabhekisisa kuningi ongathi kumnyamanyana. Kahle lento lena lokudla lokho ugcina kufana namaswidi. Nakho kunye uyabona lana kunojika nelanga. Kunombila bese kuba khona lokho ngazathi amabele bese kuba khona lokho kumnyamana. Uchaza ukuthi manje na kuyafana nje namaswidi awo. Aya prepare manje na njengoba bona amanye ame einkundleni ochaza kona ukuthi a ready. Idanger ke la kule season lena uma ungenaso isipiliyoni sokusebenza ngamajuba uzowadedela abekela amaqanda afika umfundisi thizeni athi hey awunginike u40 lapho ngine conference efane ngiyoyenza bese ukuduma upoti yana ungabusazi ukuthi uzowathatha phi ke amanye amajuba. So kubalekile ke ingane zakwethu ukuthi uma usebenza noma mhlawumbe ume lapho endabuko usebenza ngesimo samajuba ube nama group amaningi endaweni ezihlukahlukene. Lokho kuyokusiza lokho ukuthi isikhathi sebreeding masifika kodwa still ungabulawa indlala wena ohlangothini lwakho. Enye into ke makwenzakele ukuthi lamajuba lawa kufanele ukuthi mhlambe aphume kanti ayachamisela ngeke ngiwakhiphe kuma short distance njengokuthi mhlambe asuka lana aya eRichards Bay noma aya eThekwini ngiyazi ukuthi azoshesha abuye aqhubeke ke ngesimo samaqanda ukuthi akwazi ukuthi afukamele. Ngane zakwethu ikona ke lawa amajuba silungiselela kona ke manje ziyaduma ke manje ama conference ka December siyobe sibeza abazalana bathi I receive kanti hayi amajuba kaShanda athi I receive kanti ogogo hayi sukani madoda. Hayi siyabonga ke bafethu yizo ke ishingishana zomoya laba yibo labo ke omavula kuvala emzini amanye amadoda. Siyakhuleka ngane zakwethu. Gogo bathi nembatha 083 533 9183 083 533 9183. Ngane zakwethu uma ungayazi into oyifunayo ngiyacela ungafoni nenza ama appointment nivimbele abantu abayimisele ngempela ngunika appointment awusafoni awusaphendula ama message awusayenzi lutho. Uma ungakabi ready gcina inamba until uba ready. Ngane zakwethu ugogo bathi nembatha isalukazi sendoda makhosi.